Uyasibona ukuthi sihle kanjani? Ngicela into enisilande nizosifaka uplastiki isiqephu sagogo. Amen. Ngoba siba sihle kakhulu mase sinoplastiki. Kuphinde futhi sihamba namathawula akhona nanka amathawula i-set of three. It's a different colors. Niyabona ugogo ufuna ashintshe. Uyayithanda-ke, uyalokhu eyisobala. Kulolo hlobo sometimes ayidingisamehlo mana ngiyasukamehlo. Inono le bakwethu. Noma nasilandanga nje nithenge esinye esinoplastic. Ehe, ngoba ubani uma wethu ngithi. Ehe, kancane nje. Usehleli-ke ocansini bantwana baseSasindlela. Hhayi lusuqalileni esiceshini, amen. Siyafunda la esiceshini. Kwaphila futhi kwaba ihiya lamkhokheli bangcwele, amen. Lendwangu ngicabanga ukuthi Umuntu omdala sinale muhle inethophi yakhona shodi ifitiyojike ngiyacela bangcwele ekede ngiyacela sekuyisethi kuphelele ehe akazomqala kanjani ubrush ehe waphinda futhi bese kube uMnazaretha kuphela. Niyabona? UMnazaretha amkhokheli niyabona? Bafuna bemuhle bese kuba yinansuka. Nansuka ngicela niqedele nifake amabhande labangcwele. Angafaki esipheleni ugogo akazange esipheleni. Bese kuba isembatho bese kuba isembatho esibangcwele umkhokheli-ke uthanda indwangu endala. Indwangu endala ayikho isiyaphela ey'tolo isiyaphela ey'tolo bafowethu ngiyabasho lokho. Upawula uthanda upawula ugogo awusekho. Awusekho gogo upawula sekukhona ifashion. Konke sekukhokhele sikhiphe lesi siqhukuseni. Today ikwento bangcwele kulesembatho. Amen. Ngicela imali. Kufanele umkhokheli. Umkhokheli uzohambe nemali abangcwele izinto mazingaphelele ngicela imali. Ayize imali phuma ifoto. Ebese kuba umnqwazi obangcwele wasekhaya. Uhamba no-14 wasekhanda. Amen. Bese kuphinda futhi kube amadabhathi kamama wethu. Amen. Ngisalinde umnikelo wefoto njengoba ngilana. Bese kuphinda futhi kuba ibhande la-14 khona ibhande la-14. Amen. Babese bamfaka ibhande leli fanele ukwazi ukugxeka. Amen. Nangabe into yona zinhle imnandi. Amen. Isiqephu setuzamu Sesibasazosiletha sisibili isiqephu esobeka izinto isikhwama lesi bangcwele uma usibamba sileleta le eshubini. Amen. Basho-ke. Oh, ngobani? Mama isifake impahla zamkhokheli. Bese isihlabelelo ngiyasicela ngangcwele 220. Bese kuba iBhayibheli. Ngicabanga ukuthi kuthandayo microphone. Isihlabelelo ngiyasicela 220 bacela. Angikaboni iminikelo lana ngiyacela iBhayibheli lamkhokheli. iBhayibheli mhlawumbe mangaphosisi lu-300 rand uma uthenga nje uphi umshumayeli wala ekhaya ngoba uyazi ukuthi siphathe iBhayibheli siphathe isihlabelelo amen. Bese kuba yile mpahla ela eyi-microwave bantwena. Gogo abantwana bathi uzowoma ukudla kwakho amen. Uthi noma usukubona awufisile sibaxole. Ukudla la kuzobe woma umkhokheli wethu angathi into ebandayo amen. Cela isihlabelelo, cela umnikele isihlabelelo. Iphica ithuthi nomshumayeli, cela isihlabelelo. Ibona abantu abaye bathanda ukumdodododela nje bamnikeza. Ngiyacela bangcwele, usemthethweni isihlabelelo neBhayibheli. Ngiyacela nemoto. Ngiyacela no bra, yes. Ehe, khiphani bangcwele. Hayi bo. Hayi bo. Oh baba, sizeni. Hayi bo. Awuhlabelele nayo into esithi siyikhiphekile yamacimba amen. Ngicela iBhayibheli. Ngicela iBhayibheli bangcwele. Umshumayeli. Umshumayeli ngicela iBhayibheli. Nefoto. Khona isihlabelelo. Abashade iBhayibheli, bashada ifoto, ngiyacela hawu. Nanti ifoto yangilethela umntwana bangcwele, amen. Ngisacela iBhayibheli njalo abanye nolungise emnyango ningibuyisele neBhayibheli. Akaneli imali yeBhayibheli kusho 250, kuseno 50 rand, amen. Inabashu le. Akhetha ngani inabashu.